So yini osebenza kuyona this year? Mhlawumbe ungagcina sokhipha uma EP boma single nyana this year. Ayi sangifuna ukusho kakhulu mara obviously we're working to Uhamba nini? hamba kusasa. Ngicela ukuhamba nami ngihamba kusasa. Hamba sikhathini. Uzofaka esikhwameni sambe. Nami uhamba sikhathini. Sikawara wena sambe. I-boyfriend yakho ngeyikwati. No. Wait, omuphi? Okay, ozosambe ke. It's all about face. This is Yano from Yano Lyrics, Setubane, eThekwini. Mina Jessica Mashaba. Sabona samunye. Hi. Uyaphila? Ngiyaphila njani? Waye umuhlanga. Angazi nami ngigeza ngobisi. Yo, ngiyakubona. Ngiyadlala. Ngiyakubona. So namhlanje celebrate Mbalenhle M. So yini ungafisa ukisho kuyena nje like as kuyi-birthday yakhe namhlanje? Yo, I just want to tell her that I love her so much, obviously, and I don't want her to be discouraged. Anything and everything is for her, and this world is her oyster. She must. Ngiyakuthola. Ngiyakubona lapha manje ngibona ushaya ama-mix ansimple laphana uthatha phi salento engako. Mina ngwazi mina ushaya ama-dances lapha ku-TikTok and then the next thing sengikubona behind the decks. Yeah. Of course, ngiyafunda nami. I'm studying you guys, your culture, obviously. We can't say their names on here, mara. Ngiyafunda where I can, and then I broadcast my talent. So yini osebenza kuyona this year? Mhlawumbe ungagcina sokhipha uma EP boma single nyana this year. Ayi sangifuna ukusho kakhulu mara obviously we're working towards that. So be on the lookout for a single or EP or album. Sizobona. Umbali unasoni nani namhlanje? So namnyama ngakhona. Yeah? How old are you? Ngiyadlala. I turned 26 a day ago, so she and I. Yeah, literally on Monday. I-birthday yakho si-celebrate No, mina bengana big deal. Mina incognito. It's actually like my second time in Durban, and I came here for her birthday, regardless of my birthday. Uhamba nini? Hamba kusasa. Ngicela ukuhamba nami ngihamba kusasa. Hamba sikhathini. Uzofaka esikhwameni sambe. Nami uhamba sikhathini. Sikawara wena sambe. I-boyfriend yakho ngeyikwati. No. Wait, omuphi? Okay, ozosambe ke.